Ngicela ukusho lokho. Inkinga ngepolitiki ifana ncamashi nesonto. Noma ke ngithi khona izinto ipolitiki ecishe ifane nazo ngesonto. Ingakho ngathi ngelinye ilanga kuba ngconywana uma usopolitiki kodwa oke wadlula esontweni ngoba khona izinto okwaziyo ukuyibona ukuyicomparisha. You see, enye yezinto eyenza ukuthi uANC angafuni ukulalela, angafuni ukuzwa, abe nalento yoku-undermine abantu abangama members wakhe uANC. Enye yezinto uANC enza ukuthi angakwazi ukulalela ile ethi, uyabona uma uyibuyisela ngokwesonto there is a guy eyayibizwa ngokuthiwa Saul, not uSamuel, uSaul. Now uSaul wayehola abantu kodwa engenayo ifavor kaNkuluNkulu. Kwafika uDavide wafike wahola abantu kanti unefavor kaNkuluNkulu. Now uSaul wayeyithanda ke lento yokuthi kancane kancane abe lapha phambili, kancane kancane ulokho ebhizi la phambili, kanti manje ubhizi kabi phambili, akanayo ifavor kaNkuluNkulu yokuhola laba bantu. Sinaleyo nkinga ke kwaANC. Abantu abalapha phambili eduze kweleadership oSaul. Kugcwele oSaul lapha phambili. Into abayihlalele lapha eduze kweleadership ilento yokukhuluma kabi ama-comrade asemuva. Kucaca ukuthi ama-comrade afuna ukufinyelela lapha abonisa abaholi. Kucaca ukuthi abaholi abakwazi ukubezwa laba because bakhulunywe kabi yilabo oSaul abaseduze kweleadership. Sinaleyo nkinga nje leyo ukuthi kunabantu abasondele eduze kweleadership obona ukuthi kunabantu abanesihlava ngenxa labantu laba basondele eduze kwabo. That's why uANC ungafuni ukuboniseka. Kanti uma usukhethiwe waba yileader, uba nayo into ethi okay, angimlalele usibanibani noma ngingeke ngiyithathe into yakhe. Ngesikhathi umlalela ugcina uba nento ethi hayi man, yazi ukuthi akusiyo lento ebengicabanga ukuthi bayisho ngosibanibani. Now ngifuna ukuthi ngithi ke, you see, bafowethu, there is only one thing that can bring dignity kaANC. And ngiqinisile ngithi kini into ezobuyisa membership kaANC. Njengamanje kunabantu abahlele emakhaya bawu-ANC kodwa basafuna ukuparticipate. Futhi bawu-ANC kodwa bangeke besawuvotela uANC. Abanye sebewushila uANC bajoyina amanye amaqembu. Kodwa ngicela ukukutshela ngokuka-nationally kunabaholi ababili okungathi mangangena bona kuma-officials, believe you me, baningi abantu abangabuya kwa-ANC and abanye bangaba active, believe you me. Umuntu oqala ongathi mengena as upresident we-ANC kubuya isithunzi sika-ANC uPanyaza Lesufi. Number 2, umuntu ongathi mengena as unobhala kwi-ANC uMdumiseni Ntuli. But ngicela ukukutshela ngenxa ukuthi sinabaholi abanogobongwane bafuna ukucontesta noma isimo sebesibona ukuthi siyaphoqa ukuthi no, angibuyele emuva ngidedele uza kwethu. Hayi ukuthi angikho ngcono, hayi ukuthi ayikho irole ebengizoyidlala, kodwa isimo esibhekene naso njengamanje kuyaphoqa ukuthi esidinga usibanibani ozokwazi ukulanda laba bantu labana. But I'm telling you, sibhizi sifunzwa uSenzo Mchunu, sifunzwa uMotsipe, sifunzwa uFikile Mbalula, sifunzwa Oscar Mabuyane. Let me tell you something. Panyaza Lesufi can make a difference kwi-organization esikuyona ngokulanda laba bantu okufanele bavote. Because ngeke ngakhuluma kwenye ivideo ngathi akuzi ukusiza ukuwina iconference kodwa ungaluwini ukhetho. Now enye into ANC ayikhohlwayo ile ethi for the very long time
ube njengengane la ekhaya eyazalwa yabayodwa, eyazi ukuthi uma ngiye efrijini ngizofica iDanone, uma ngiye efrijini ngizofica i100% juice, uma ngifika engivula ikhabethe ngizofika oqhafaskoshi. Now it happens ukuthi la ekhaya abazali kwanezingane abayi-adoptayo okungezona ezala ekhaya kodwa bayi-adopta zabala ekhaya. Now lezi ingane njengoba sezila ekhaya se-adoptiwe, sekufanele le ngane yala ekhaya ishare nalezi ingane ukudla. Sekufuneka le ngane mayiyovula ifriji yazi ukuthi lokudla engizokudla akusekhona kwami ngedwa, khona kumele ngikudle nabo. Now ilento eyenzakalile-ke, ANC wazi ukuthi for the very long time uyena obekade evula ifriji avule akhiphe oDanone. Njengamanje sekuneyingane okungezona ezala ekhaya kwa-ANC okungo-IFP, OPA, ODA, obanibani abakhona lapha elokuzaneni manje kwi-GNU. That's why uzwa amalunga ANC ethi akusasebenzeki. Leli gama ethi akusasebenzeki lisho ukuthi ayisavuleki ifriji. Manje ngiyayivula ifriji, nginele ngithi ngiyayithatha iDanone vele ekhala lengane. Mangithi ngesikhathi ikhala lengane, umama abuthi kwenze njani? Ithi lengane nanga ngehla iDanone yedwa. Sekufanele manje umama athi hayi hlephelela lengane wena iDanone, hlephelela lengane iDanone. Now, ngila ekuthenini ke nationally akungena uPanyaza, kungena uMdumseni. Provincial kwaZulu Natal, ngikhulumela amanye ama-province la kwaZulu Natal, isikhathi esiningi thina sikhuluma into esuke singenayo i-evidence yayo. uSipho Hlomuka la kwaZulu Natal can make a difference as usihlalo weprovince la kwaZulu Natal. Why am I saying that? Ngiyazi ukuthi nizoba nento ethi hayi unindwe ilento ka-nutrition. uHlomuka kanindwanga into ka-nutrition, ngiyakutshela ke mina namhlanje. Laba ababethenge ama-documenti okufakela unutrition, ibona ngabe bakhulumile bayifakaza lento ngisho kuma-platform abo, kodwa bathule ngoba kune-narrative abafuna ukuyiphusha. Ngesikhathi nithenga ama-documenti nizokhumbula ukuthi wawuthenga i-document ngokwesikole, hhayi ngokwe-cluster, ukuthi hhayi le document iphethe iy'kole ey'ningi ey'ngaka i-cluster, ubuthenga i-document ngokwaleso sikole leso. That's why ithema kuba nama-complain akhona ngesikhathi imiswa i-process. Ithema isivulwa kwathiwa no, asenze kanje, asenze ubulungiswa la. Zonke iy'kole okungekho i-complain kuzo azidedelwe, osupplier baqhubeke basupply. Lezi okuyizona okwafaka i-complain kuzo zisazoma. That's why kuthe uSipho Hlomuka ethi-ke enikeza laba ama-contract, kwathiwa kalaleli akezwa, kuthiwa no, wayededela lezi ikole lezo kwaziwayo ukuthi ayithinteki la. Lezi ey'thintekayo isamisiwe namanje. 2, kunamalunga e-IFP, kunamalunga e-NFP namhlanje asebenzayo aqashwa uSipho Hlomuka. Kunamalunga enkatha namhlanje akwazi ukubeka iplate etafuleni ngenxa kaSipho Hlomuka. Because uma usungumholi uyayidinga into ethi angondle zami ngedwa ingane. Yebo la ngibekwe iqembu lami, kodwa angiseyena weqembu lami, sengingowabantu bonke. Fanele kube khona ingane izobeka ukudla etafuleni. Namhlanje kuneyingane ze-IFP, I can name them, but ngeke ngiwasha amagama abangizile ngabo la. But leyo nto yenziwa uSipho Hlomuka. Sipho Hlomuka can make a difference. Ngenhlahla ke mina kho tender ngayenza la, akunathenda mina engangawenza. Akekho umuntu ongaphumela obala athi kunethenda engayenza. Akunathenda mina engangayenza. So angikhulunyiswa ukuthi hayi shuthi ubedla, ubengadli, akaze ngidle amathenda mina la kaHulumeni. Akunamathenda nje. But uHlomuka wenza umehluko la. Wenza umehluko la. I'm telling you, as much as uzwakele emncwango abantu bemthanda from Action SA ngenxa yalento yokulwisana nabantu bokufika, ngicela ukukutshela uVeras uNcamphalala can make a difference. I-ANC bese kufanele ibone ukuthi nanga umuntu hayi ngoba mhlaba ukuthi hayi uyathandwa bese qualify, no, ngenxa ukuthi abantu bazokhona ukumlalela, bakhona ukuvota ngokwendlela ofune kwenze ngayo, because ukwazi ukuthatha ilokuzana amatshe eza kuye for the sake of ANC. Ngiyacela abaholi abayizwe lento, kodwa ngoba niphethwe ngogobongwane nizoqhubeka nicontest ngisho isikhathi sokucontesta singasekho. Sawubona Mbukeli, siyakumukela. Nangu ubhuti ebeka indawo emqoka la exwayise iqembu le-ANC ngokuthi
maliyekele ukufunza abantu angeke balisebenzise ngalutho iqembu. Ubhuti uyabeka la ukuthi hhayi i-ANC mangase ibeke uPenyazela Lesufi as president naMdumiseni Ntuli, hhayi i-ANC ingaya kude, kepha-ke yona ifunza abantu abangalikhathalele osenzo umchuno aqhubeke abale nabanye. Mbukeli, ngisacela ubeke wakho umbono ukuthi uzwa ithini le nkulumo yalo bhuti. Siphinde sihlangane kwelandelayo. Bye bye.